Umlandeli kaKhuzani uthole ithuba lokuthi adelele iGcokama Elisha. Lo mlisa wenze sengathi ukhuluma nefoni, ukhuluma noKhuzani, ucelela iGcokama Elisha ama-gig. Shuthi lo mlisa uwenze ucwaningo wathi mayibuka ngapha kuMthandeni, uMthandeni akasaphosta ukuthi uyophefoma kuphi, kanti uKhuzani usekaposte ama-gig nga-4 noma nga-3 ngosuku. Hello, njani? Hayi, siyaphila. Hey, ukhuluma nomxolisi la, umlandeli wama-Blue Nation. Yabo, uKhuzani lengikhuluma naye Nkosi Maskandi. Oh, hayi siyajabula. Hayi besicela la singama-Blue Nation ukuthi ngoba kubukeka kulezi insuku udlala imidlalo emithathu emibili ewu4 ngosuku, besicela ukuthi kunikeze nomakhelwane odwa. Yebo bazama, ngithi sizama ubumbano la kuMaskandi ukuthi nje mawuqashiwe wanemidlalo mhlawumbe ewu4 noma ewu3 ngosuku ubanikeze wodwa, ngoba naleli template elithi inhlahla ithala kube alisasetshenziswa, asisaliboni libhaliwe. Yebo siyacela singama-Blue Nation singajabula ngoba phela sizama ubumbano. Yebo ubumbano nje, cha ubumbano impela, ubumbano alukho, akukho kunye, sizama ubumbano. Yebo.